mawusuthi wena ukwazi futhi Angikleblanga mina. Ngashiya ku right. Washiya ku right. I-roof njengoba ivuza uba wakwenza ukuthi i-roof ivuza. Ngizokubalela ngawani ngoba ngiyakubona uyakuphika naye futhi uyewevuza wayegibela namaphinifa yaphezulu kwezindlu. Wayengagibela namaphinifa. Yeah, ubani ke wayivuza indlu iyavuza phela uyakhala iyavuza indlu. Akangitshelanga ngisuka mina ukuthi indlu iyavuza. Hayi ngomtshela kanjani Nkosami ngoba phela lalingakanethi izulu. Futhi wena ukwazi ukubona phezulu ukuthi indlu yakho iyavuza. Phela baba uwena nje ulentuzana umuntu owumakhe. Mina ngiyivuzisanga. Okay. Ubani watshekisa indlu njoba indlu nje ishawu zigzela. Wenze kuba umoya nje wenza konke lento. Hayi mina. Uzokwenza kanjani ke njengamanje liya? Uyiqambela amanga. Kodwa le ndlu sifuna ivuke liya, sifuna iqale phansi ivuke. Uzokwenza kanjani ke njengamanje? Ivuswe ba. Uzovuswa uwe phela uwe watshekisa kuyatshekisa ba. Itshekisa indlu yakhe mina. Hayi bo baba angikutshelanga ukuthi ngitshekile. Angikutshelanga ukuthi ngitshekile. Angikutshelanga ukuthi ngitshekile. Angikhombisa itsheke ekhona. Ufuna ngikubona angikutshelanga ukuthi ngitshekile wasekuqaleni. Akho itshekile la. Walala kanjani endlini etshekileyo ungakuboni. Kwakufanele ngale bethatha advantage ukuthi vele mina angiboni ukuthi kwenzakalani emuva. Kodwa mangibheka imali esengiyikhokhile ingaphezulu komsebenzi awenzile. Okay. Le mali lena lesibalayo angifuni siconfuse ukuthi mhlambe imali yakhe imali emoshakalile nale beyincuzule imali yokuthenga imaterial 150 konke kuphakathi ufaka nemali yakhe beyihlephule. Okay baba njengamanje sicela uyolungisa amaphutha akho seyivala inkulumo uyolungisa le yamtsheko lo yana owenzile mawukuthi ngampela uyabona ukuthi uyahluleka ukwakha fanele sithola umuntu owumakhi ozokulekelela wena ozobona ukuthi uzokhokha kanjani ngoba usitshela ngeyithezi. Usho mina kufanele ngithatha i14 pounds ngibhidleze lendlu biqalwe phansi. If kufanele ukuthi iqale phansi kufanele iqale phansi. Ngemali yakhe engasahlangene. Hayi ukubone lokho. Uzokubona ke mkhulu lokho kuzokwenzeka namhlanje. Into esizophuma leso siphuma la ngegate. Sothi siphuma la ngegate. Uzokubona lokho mkhulu. Uzokubona. Ayikho into oyikhipha amehlo yona webaba abantu ngifuna indlu yami. Angikhiphile amehlo mina la kumina. Ungifuna indlu yami. Waqunsulileke. Ngwabeke phansi. Waqunsulileke kodwa. Khipha amehlo ami mina ngwabeke phansi angizole la. Sikhuluma into eyi1 lana sifuna ukuthi wena nje. Uvulela amehlo la. Uvulela kamehlo ngoba lana sifuna. Sister zowasakhe. Hayi ngeke baba. Mhlawumbe wawumeselanda wawungasiwuma. Yena umeselanda. Ngoba ukhaphe nje mina. Phathi isando. Phathi tape. Njoba utshekisa tape ayibonakala tape. Ayitshekile leyo nto la. Baba. Kusho ukuthi le uphathi tape level la uyiphathi kubi level khona ukwenza wena mama. Hayi ngeke ungitshele mina lokho ngifuna imali yami. Ungena endlini wena ungena utsheke. Ngithi ngifuna imali yami baba. Ngicela usukungibangela umsindo. Ungishonisela ngelanga. Ku late ungishonisela ngelanga ngicela imali yami. Ngasuka ungqobuze manje. Hayibo ngokubuza manje. No. Labona lokho kusho. Ngeke ukwenze lokho thina into engizoyenza ngizovela ngifaka umkhanasi la. Ngizokwenza. Ngikhona kodwa ngihamba nenja yami. Ngizokwenza. Zama khona uzobona zama. Ungafuna uvuke IC Ungangisabisa kanjani yakho. Ukwazi mina ngizobhala. Mani mbabe kathi. Hayibo baba. Mama uzovuka iBP la uvuke yoshukela. Ngiyalungisa la ngilungisa isizwe mina. Ngifuna umshana mfowethu. Lalela. Ngihlale phansi. Bo njoba uqhaqhazela nje. Nincane. Uzofa iBP. Njoba uqhaqhazela nje. Ufuna imali yami. Njoba uqhaqhazela nje. Njoba uqhaqhazela nje sizoqala ngabe sikubeke bithini. Ukhabe ngobani? Ngikabe ngenjami nansi. Hey. Nansi nje. Hey, ngizoyikhuleka.